Ngaphambili uzoyidumisela because you can sing, you can worship. Ngeke ngisabiza omunye umuntu ukuthi azodumisa sesezweni if yena ebekwazi engazenzela. Hallelujah. Thina nje kwethu koma ngenyanga ngeke ngisathandaza because he can also pray. Ngamnika imic yakhe as reserved because of corona. Hallelujah. Nje vala amehlo, siyabonga. Mamzobe ngabe sithandaza ukuthi badlula kumkhohlane bonke labantu bazalwane. Akekho ogula kubona, iflu idlule ngaku. Wonke umuntu odlulele iflu, siyakhuleka ukuthi uNkulunkulu anisize nonke. Niphile egazini likaJesu. Hallelujah. Siphamise nje izandla, asho nje umhlabelo wodwa as sithathe sisezwini uNkulunkulu. uNkulunkulu anibusise as we are starting. Amen. Uya siza ngeqiniso unothando uya siza ngeqiniso unothando unothando. Siphakamise izandla zethu kakhulu, sivala amehlo ethu. Akanjengeminye uyasiza uya akanjenge akanjenge unothando. Inzulo yemfihlakalo. Siyabonga libola phakade. Igama lakho lihle, igama lakho linamandla. Uyakudlula izulu kudlula umhlaba. Izwi lakho limi phakade. Simbona njengawe, simbona ngofana nawe. UnguJehova omangalisayo, unguNkulunkulu ongcwele. Wawukhona umhlaba ungakabi bikho, konke kwavela ngawe. Siyakhothama, siyakhahlela ekuseni, sithi bayethe nzulu yemfihlakalo, bayethe, bayethe libola phakade, bayethe, bayethe makhaba yakhawuleza, bayethe, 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 bayethe mnqobi, bayethe, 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 bayethe. Unguye engimkuye, ulidwala laphakade, ungumafunga ngajiki, uyilibo laphakade. Umhlaba ungowakho nokugcwala kwawo, izwe nabakhile kulo. You have found it upon the seas and established it upon the floods. Lord, who shall ascend into the hills of the Almighty God, and who shall stand in your holy places? He with clean hands and a pure heart did not lift up their soul unto the vanity, nor swore deceitfully. Bobby. Osandele bosia kanda da basia. Libre sula mateke da basia. Lo blesse te pakasutaya. Libra sike ke takaya. Lika sika katoya. Le pasakataya. Ukoro sikete. Leke sate paka. Luko sipakaya. Yes. Salamakasuya. Yandelele bosia tanda da basia. We worship you, we worship you. High and lifted up. Magnificent is your name. Glorious. For this is holy ground. So come and bow. Lift up those hands, lift up those hands. For this is holy. Siyabingelela egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Awukhethekile, siyabingelela umfundisi noma umfundisi. Sibashayele izandla ezinkulu egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Egameni likaJesu Kristu. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Amen. Sibingelele obaba bonke egameni likaJesu Kristu. Asibashayele izandla enkulu bazalwane egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Thank you, Jesus. Sishayele umama izandla enkulu egameni likaJesu Kristu. Sishayele izandla enkulu bazalwane, ungasabi, unganqeni ukushaya izandla. Amen. Sishayele insizwa nezintombi izandla egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Amen. Sibingelele Sunday School egameni likaJesu Kristu. Sishayele izandla enkulu nawo egameni likaJesu Kristu. Sibingelela ama worshipers nabasethele sound, sibashayele izandla enkulu bazalwane. Ivoice yami ayikho kahle, ngenwa iflu. So siyabonga kakhulu uNkulunkulu egameni likaJesu Kristu. Siyakholwa ukuthi obhuti laba besound ngeke bangilimaze kakhulu. Amen. Akasike shayele izandla bazalwane. Shayele ukubingelela kwabazalwane. Oh, hallelujah. Bakhona abantu abajabulile. Naseniba serious kangaka nje bazalwane. Yazi sekaba mina sekumane abantu babona hawo imali mhlawumbe lezandla isaphuma kahle. Oh, hallelujah. Siyabingelela bazalwane ngoSandile ngwakamzolo, umntwana kaNkulunkulu usindisiwe. Ngiyamthanda kakhulu uJesu, wangenzela umusa ngelinye ilanga. Amen.